inkabi yami uthini? Ngine-company yokuklina igcomisa solution. Mawusuklina izindlu, amasonto, ingadi, iy'tolo, yonke into edinga around eGauteng. Ungabhukha ungifonele igama lami nguPresile, ungangi-WhatsApp 083 339 5653. Igama lenkampani igcomisa solution. Sisebenza all over Gauteng. Nibantu abasebenza ngokuclean. Yeah, cleaning, gardening, everything. Noma une-event ungasiza before and after sakuklinela kahle. Abantu basebenza bane-experience eningi kakhulu, over 10 years of experience. Abantu abaqashile, abantu abadala endimeni yokuklina. Ngiyabonga. Ngiyabonga. Njengathi awunaqasha. Ngiyabonga. Amen.